Sanibonani babukele. Kusaseyilo champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafikhi. Ola namhlanje udaba libheka kanje. Kungo 2016 kwaku December ngaleso sikhathi. 2016 yebo 2016 uDisemba ngangamakhoba ke lapho ngisebenza kwenye tavern itavern yakhona ingake esangweni lamatshe. Hayi ke ngifike ngisebenze ke kule tavern ngisebenza nomnye umfana nje wakhona efamilini yakithi. Hayi sisebenza kamnandi futhi lana sisebenzela kamnandi kuhle kunje ya. Ayafika umnikazi wetavern. Mayifika umnikazi wetavern atona ngiyakuthatha wena. Uyosebenza lesitolo sami seFranklin. Ngithi usho kanje baba thi yebo. Ngiyakuthatha wena. Ayangithatha ubaba nangempela kwaku Friday futhi. Siqale eMatatiyela, aymasifike eMatatiyela. Kube mnandi sizishopishele sithenga into ephuzekayo siziphuzele sibese sibuya khona kaMakhoba. Masibuya kaMakhoba sihambe naye lo mjita athi uzabuya naye kusasa but masiye khona kuphi eFranklin. Ayisiyofika eFranklin kube mnandi sambe siyazinathela endleleni sidlala amazaza wethu la soyi 3 lo mjita ekhaya uyeni owner le tavern sidlala amazaza. Hawu siyofika masifike eFranklin sifika hayi nayi shop engibona ukuthi yabona ke la ziyaphihlika lana izigate eziningi. Hayi sifike sizihlalele kube mnandi futhi sifike nomnye umjita sihlala sibawu 3 sisebenze la sisebenzela ngivese sengithola enye intombi igama layo kwakuSilindo. Thole le ntombi awisilende sase right madoda idakhi. Kukuhle Nkosi yami lokho kumntwana kukuhle. Nkosi yami kwakunengane encane ingane yakhe ngicabanga ukuthi ayina 2 years ngaleso sikhathi. Ndala ke leyo ngane manje indoda ena 12 leyo. Hawu ngishele lokho kuyintombi iqome. Hawu kudlule 2 days ngizwe sekuthiwa kuhambile kubuyele emakhaya kubuyele eMakhoba kwaseMakhoba nawo. Hawu usehambile uDala. Yebo uDala uhambile. Okay. Into engizoyithini le? Ngiyazifikela la kule ndawo anginasimayo. Ayi ngihlale kancane ngihlale iviki bese ifike le ndoda umnikazi. Athi unikazi hayi ubuyela kaMakhoba wendoda. Ngidinga umuntu ngale ibhiziningi kakhulu ngithi ayakho inkinga. Gibeze sibuyele khona emasifika futhi awu ngempela ibhizi khona kumnandi. Get along namajita khona kube mnandi nje mayifikile emini siyazichilela ngiyathengisa siyachila kumnandi. Awu ithi gqile ntombi la ngalokuqala ithi gqi mayithi gqi ngithi hayi bo songala athi nawe songala ngithi yebo usangitshela ukuthi soyahamba. Athi yena hayi inkinga ngazumeka. Ngithi mina nami ngizumekile. Unikazi ufikile ngalo wathi hayi masahambe ngidinga ngale ngoba manje kubhizi ngale. Hawu ngajabula ngoba phela bese ngizwile ukuthi ukhona la emakhaya. Adoka nami ngiyajabula usobhuya. Akube mnandi kube lelo langa elimnandi. Into late kawubuye late sizobonana atha konke bani isikhathi ngithi ngo9 kawubuye. Ngo9 ngempela wabe sefikile vela akekho ukuthi ubuqama mana nje. Abuye. Tshela umjita lesenze etavern. Bava ngizobamba namhlanje late. Ngo9 nje wazi ukuthi ngiyakushiya lelo nozavala sasifala ngabo 11. All right.
sifika umntwana ngo-9 sihambe esendlini engilala kuyo. Hawu, sifike kube mnandi, sihlale kamnandi. Ngangisakhula-ke lapho Nkosi yami, izinto eziningi ngingekazazi. Hayi, ukhohlakele lo mntwana, khohlakele. Hayi, sithe sisalele, hayi kangiyiqala leya nto leyana. Angimkhohlwa lo mntwana, yabona. Ebantwini engathandana nabo, omunye wabantu engingabakhohlwa lo, because wangizwisa into engangiyiqala. Kangiqala mina ukugoqa iminwe yezinyawo, ngiyigoqe, ngishukanise izinyawo zishukane, ngizishuke ngoba phela ngizwe into emnandi engingakaze ngayizwa. Wazi noma unca stick sweet lo mntwana. Wathi wena ngiyazi ukuthi akudingeki ukuthi uze uye eshop ungilandele isitick sweet ukuze ngimunce. Sikhona la kuwe. Hayi wasimunca. Hayi kahlanye. Ngaphatha kugoqa amanyawo, goqa iminwe, ngashuka izinyawo. Hayibo. Kwakuningi. Ngiphatha kumbamba la inhloko, ngimbambe ngimncinza, athi uyancinza, relaxa, dedela igazi. Hayi wayenza into yakhe, wayenza. Isilwane somntwana leso ya. Isilwane somntwana. Hayi kuyangenzela leyo nto. Hayibo, hayi wa-excela futhi. Wabuya wangiqobovula. Gibela ngaphezulu, wangisho. Ngenaba. Angaze phela ngenaba mina. Ngenaba. Kathi thwi. Ngithe madoda, yini lento yenzakalayo? Hayi-ke, kube-ke sivele-ke sekumnandi sekunjalo, abuyele ekhaya. Kwakuphakathi neviki lapho, lifika uLwesihlanu, uNosisi ahlala naye. Ingenhle leya nto yellow bone, Nkosi yami, elisho ngedusule lingaka. Hayibo, yellow bone, upakishile ungaka. Hayi, ubafo naye, ubafo athi hayi ngiyazibambela la, ubafo azibambele. Mayizibambele ubafo, sizavala, sithi hayi sizavala ngo-10, kwenze ukuthi sisheshe si-attendele abantu bethu. Siyabuhlaba-ke ngalelo langa, amajita afikile, abiza amakheyisi ayi-2 amajita esizwana nawo la. Nathi-ke kwasho ukuthi sinemadlana nathi sabize lethu ikesi. Sina 3 case la. Saphuza. Mazithi 10 afike lo. Bafike labantwana. Amfake erumini lakhe lo, nami ngifake lo wami erumini lami. Hayi-ke, ngiloke ngiyahlafuna mina ngiphinde ngithini, ngiyobheka ngale. Hayi obafo, kanti uzahlafuna kakhulu bafo. Uyabona sahlafuna kakhulu sobabili lapho. Ngoba ngagcina mina sengimshiya ngithi bafo ngiyalala wena uzavala lana. Ubafo kanti naye uzathi sayeka umntanakhe ngalavena tipe. Mayitipa kanjalo ubafo. Nkosi yami, hayi izinto ziyenzeka. Mayitipa ubafo, amajita sele ngale. Akavalanga umnyango ubafo. Generate isele phandle, sasingabi na gas ngaleso sikhathi. Generate isele phandle, amajita khona nawo la. Sani masivuke ekuseni, phapha bafo, kuhambe kanjani, kuvalekile yonke into ishap. Sivuke masithi yobheka, masingene ethaveni, amajita esiwashile, nanga ngaphakathi. Awu-3, alele la ngaphakathi. Alele ngaphakathi esitolo. Because kune-tuck shop ngala, beyithaveni ngala, nanga amajita la esitolo. Thaveni kuvuliwe, tuck shop kuvuliwe, akuvalwanga. Generating ngaphandle. Majita kwenzakaleni izoleni madoda sazi nathi. Omnyulele phezulu kwezimpuphu la, omnyulele phezulu kwamakesi, kuyale nale. Hayi siqoqa imali, nayi imali sakazekile, siqoqa imali, si-count imali, imali yaphelele. Sibale yake thaveni iphelele. Bafethu hayi yonke into ishap. Hayi amajita nangempela enza iqiniso zangantshontshe, bahamba, ababekhona bazihlalela nje zange bantshontshe imali kwaba grand.
umjida-ke ngalesikhathi saqoqa ngizama ukuyokhipha ogel ngale, phela khona nabantu abadala la esejalidini lomuntu. Hayi ngibuyele ngale kogel, mangifika kugel ngale ugel uyakhalaza uthi hey bo, umfowenu akangithinta, akangenza ngalutho, silalile nje azange akangithinte, akengenzanga nix, ngihleka ibhadi lento. Ubafu sebuza mina ukuthi mfethu lo muntu ngimenzile utho, ngithi angazi mina, uthi awumenza ngalutho, athi mfethu angazi mina, angazi ukuthi ngibuya kanjani, ngalala makutheni angazi. Ayizihleke-ke sinobafo-ke lezo, ukuthi kumele abuye. Umntwana azange asabuya ngenxa ukuthi wayethe hayi ubafo ngeke, kusho ukuthi unenkinga, kanti ubafo wayedle kakhulu emankwebevini. Hhayi-ke kwaloke kumnandi kunjalo, kwasho ukuthi isikhathi sami sasheshe saphela, ngadingeka somewhere, kwangena ucingo olisheshayo, ngabe sengiphuthuma somewhere. Kwaba-ke iphela kanjalo into yethu nalowo mntwana lowo, ngingamkhohlwa namanje. Ngithi mangimcabanga like iface yakhe ngisayibona namanje, like uyayimunca impahla enkulu lo mntwana, uyayimunca impahla enkulu, goqa eminwe, udlalisa iy'nyawo ungazi ukuthi uzithini, uhlasimlo kwesangoma sivuko umoya, wenze yonke imikhuba le, ubhonge okwembongolo yangazi isilwane leziyana, usukane nemadoda.